abendlovu enamandla enhla nasezantsi siyabingelela. Asiqale sidlulise ukuxolisa kwethu ngokuthi sibe nobuxhakaxhaka obukhona obungaphezu kwamandla ethu, kepha-ke siyathemba ukuthi sekuyaqala kuyalungiseka kusuka esithombeni osibonayo lapha ekhaya kuya nasemsindweni. Sethemba ukuthi uyasizwa. Bakhona-ke ababhekelele ukuthi uma kunenkinga bakulekelele, ungabhala nje uma unenkinga bayobe sebelandela. Muzwa kwethu izolo siqale uchungechunge lapho sikhuluma khona ngomdlokombana obeyinkosi yethu, umdlokombana osebuzile. Sisho khona ukuthi siphile esikhathini lapho yena engasekho phakathi kwethu, kepha sibuka imisebenzi yakhe. Ngiyafisa-ke namhla ukwethula kini umehluleli uNgwenya osebenze kakhulu nomdlokombana. Empeleni kube yisandla sakhe sokuphosa lapho kulungiswa khona izinto eziphathelene nenhlabathi okuwumhlaba kaZulu. Umehluleli uNgwenya ungusihlalo webhodi lesilo iNgonyama Trust Board. Leli bhodi-ke akusona isipho nje, noma ngithi lo mhlaba ophethwe leli bhodi awusona isipho nje uZulu aphiwa sona, kepha lona ngumhlaba kaZulu owahlanganiswa yilembe ngezikhathi ezidlule. Okutheke ngokuhamba kwesikhathi wawusuncipha njengoba usunciphile nje, kepha-ke umtimande wazi kangcono kunami. Okunye-ke ozokuqaphela lapha ekhaya ukuthi sifake imqhele sonke lapha kwelabohlanga, ngoba namuhla usuku olukhulu kithi, noma ngithi ubusuku obukhulu lapho isilo samabandla sangena khona singumntwana uzwelithini mbongiziyo zaZulu, saphuma esibayeni sesiyisilo samabandla. Ngakho-ke lolu phawu usulugqokile lihlonipha leso sigaba, nakusasa usuku lonke nawe siyakugquzela lapha ekhaya wenze njalo. Kepha ngingakayi-ke kude, Mtimande, ngiyakwamukela egameni labo bonke abohlanga abangabafundi bayiphephandaba nabalandela lenkundla. Asibonge Mngoni, sibonge kubo bonke abohlanga magumbini amane omhlaba. Sibonge nenkundla oyivulele isizwe sonke samaZulu. Imande, njengoba ngishilo-ke lapha ekhaya umlaleli nayombukeli, siney'nkinga zobuxhakaxhaka. Isithombe kungenzeka singacaci ngasohlangothini lukaMtimande, bazolokhu bezama nje ukulungisa, kepha siyoqinisekisa ukuthi kodwa umsindo wona uyawuzwa. Mtimande, ngifisa siqale ngalokho ebefuna ngabe sigcina ngakho. Eminyakeni nje emithathu emine edlule kube khona umsindo obekhona lapha eNingizimu Afrika, lapho bekukhulunywa khona iy'ndaba zokuthi inhlabathi, umhlaba kaZulu ungase wemukwe. Ababesho njalo Mtimande babethi bawuthatha benzele ukuthi uZulu lingane nayo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Lokho kwagcina sekube nembizo kaZulu lapho zonke iy'nhlaka zobukhosi zahlangana khona zaphikisana nalokho. Umbuzo wami kuMtimande uthi uyini lo mhlaba kaZulu? Yini kufuneka uvikelwe? Yini futhi umdlokombane ajuba phakathi kwabanye abantu wena ukuthi ube sekhaleni naleyo mpi yokuthi uvikelwe? Uma ungase nje usiqale lapho Mtimande. Asibonge Mnguni, sibonge ithuba. Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi
sigcizelele ukuthi isizwe esingenalo izwe noma esingenayo inhlabathi sithola njalo siwumhamboma sihambe siphanza kwesinye isikhathi abanye baze banqibe sibe inhlakanhlaka umdlokombane akubambe kwasekugcineni webuza yiloko okuncane okusasalele uZulu ngoba uzokhumbula ukuthi izwe likaZulu njengesizwe esabunjwa kabusha yilembe besingaphezulu kwalesifundazwe namhlanje sithi kwaZulu Natal ingcosana-ke lena esasele ikakhulukazi lapho kuhlala khona abantu ngaphansi kwamakhosi omunye uma ekhuluma ngacabanga ukuthi sikhuluma ngenhlabathi ehleli nje engenziwa lutho sikhuluma ngenhlabathi kaZulu la uhleli khona loyo naloyo ongaphansi kwenkosi ukuthi noma ihlobo ihamba zegoli zofuna umsebenzi mazithi njengoba nje kusondela ama-holiday siphindele ekhaya zisho kuyo lenhlabathi kule minyaka-ke emine okhuluma ngayo kahle kahle nje-ke siqinisekise kwakuwunyaka ka-2018 sayithola senkingeni yomgoga ebesingawazi ngoba kusho ukuthi enyakeni owandulela u-2018 kwakade kuhlangene osomlomo bezwe lonke beholwa usomlomo wePhalamende elikhulu likazwe lonke wavunyelwana ngokuthi imali lezi zokuphiwa eziphiwa amazwe eqhamuka eEurope ezayikade ihleli ingasetshenziswa eziqondene nezwe lakithi zingasetshenziswa kanjani kwaseke kukhulunywa into eyindida yokuthi le madlana ekhona isabelo sezwe lethu ayisetshenziselwe ukuthi kuthuthukiswe ulwazi ngentando yeningi kulesifundazwe-ke ngaleso sikhathi sekela somlomo kwakade kungasekho umnumzane uMtholephi Mthimkhulu kwavunyelwana-ke ngokuthi cha ngokwabo lokho abakubiza ngokuthi ukuthuthukisa ulwazi ngentando yeningi akukhandwe uhlaka olabizwa ngokuthiwa i-high level panel usihlalo okwabe kuwudokotela ngiyaxolisa okwabe umnumzane uMotlhante owake waba umengameli isikhashana kulelizwe elekelelwa-ke abayibiza ngokuthi bangochwepheshe emalungelweni abantu omunye walabo kwakuwudokotela uClassen olapha e-University of Cape Town oyaye athi-ke mayexoxa athi wazi kabanzi ngenhlupheko yabantu abansundu kodwa-ke esaziyo imbhalo yakhe yonke ivame ukuhlasela into nje uhlaka lobukhosi owumhlaseli futhi omkhulu ohlaka leNgwenya Trust kwathiwa-ke laba benza ucwaningo loluhlaka ngaphansi kukaMnumzane uMotlhante ngokujwayelekile nangokomthetho esiwujwayele nanoma yikuphi mawubekwa icala noma kukhona okungaqondakali kahle ngawe uyawunikeza ithuba lokuyiphendulela laba-ke abazange basibone isidingo sokubiza amakhosi onke akwaZulu Natal aphethe inhlabathi ney'nduna kanye nayo imiphakathi engaphansi kwamakhosi ukuze benze ucwaningo olungakhethi phela emasini kwaqhashwa abantu abathize namabhasi ababesuka ey'ndaweni ezimbadlwana nokwenzela-ke ngizaba nabethi bayacwaninga bangibiza belaphana ehhotela ele-South Beach eThekwini
sinodokotela uMadlopha owayekade ewu-CEO weNgwenya Trust ngaleso sikhathi. Ngathi mangifika-ke ngithola ukuthi-ke kwabahleli lapha abathi benza ucwaningo noma bazolalela kukhona yena udokotela uGlassini. Ngase ngithi-ke usihlalo umnumzane uMohlana lona ngoba vele yisitha ungamvumela kanjani ahlale na? Azange bangiphendule baqhubeka kodwa wahlala. Kwathi ngakusasa-ke kwasevele ukuthi bebeqondeni ngoba bahamba balanda abantu abanezikhalo ngenkosi yasemathuleni lapha eMgababa noma eMnini. Nabanye abathize engicabanga ukuthi babeqhamuka ejozini. Kwaba usuku nje lokuhlasela kamakhosi ambalwa. Kukhona-ke nonkosikazi othize ongasekho ngeshwa ohambe ngaso lesifo. Owayebizwa-ke njengokuthi uyisishoshovu. Kodwa engahlali ngisho ukuhlala ey'ndaweni zamakhosi ey'hlalela nje lapha eHillcrest ey'ndaweni zabantu abadla isambane kaBhondo. Sangazwa lutho-ke emveni kwalokho sathi noma sicela sangatshelwa lutho sabona umbiko-ke usuphuma-ke emaphepheni kakhulu ayehamba phambili lana vele ahlale ehlasele Ngwenya Trust ahlasele nomkhosi. Sekuthiwa-ke kuney'ncomo zokuthi ngenxa yokuthi-ke abantu abaphathekile kahle ngenxa yeNgwenya Trust Board namakhosi athize kunconywa ukuthi iPhalamende lo mthetho liwuchibiyele futhi liwuchibiyelisise noma kunalokho iqedwe nya iNgwenya Trust Board neNgwenya Trust bese umhlaba-ke uphindela kuHulumeni uzobe lapho usubuyiswa kumuntu ngamunye ngamunye uzicucu. Masubona lo mbiko sase-ke sicela yena umnumzane uMohlande ukuthi besicela ukuthi akakazosichazela ukuthi ufike kanjani la. Sikwenza-ke lokhu siyibhodi sesihlangene futhi namakhosi onke. Lokho sikwenza emveni kokuba umdlokombane isilo samabandla sikhuluma nje sesibuzile. Sasithe cha lolu daba libaluleke kakhulu ngoba lithinta ukuba umZulu, lithinta futhi emathunjini esizwe. Saba-ke nawo umhlangano kodwa-ke umnumzane uMohlande saphendulwa incwadi ephuma ePhalamende ethi hayi usewenza umsebenzi wakhe waqeda, ngakho-ke sikufunayo sikhulume noHulumeni akasenawo amandla yena. Nabo labo dokotela uGlassini sababhalela baqale bathi hayi nabezokhuluma bakhuluma ngemali ethize sathi masithi simisela ukuyikhokha base becasha. Amakhosi-ke akwaZulu Natal asethatha isinqumo sokuthi udaba olunjengalolu aliyobikwa esilweni ngokuyikho ukuze isilo sizonikeza umhlahlandlela ukuthi kwenziwe njani. Nangempela kwenzeka lokho kuthe masekubikiwe sathi isilo naso mayisingena phela siyisilo ngabantu siphethe abantu. Ngakho-ke asoyibika esizweni lendawo. Yilapho-ke kwaqala kanjalo ukuthi kube nembizo. Kwahlelelwa-ke imbizo yahlelelwa ukuthi ibe sondini lapha Olundi enkundleni yakhona yezemidlalo. Kuleyo nkundla-ke leyo kwathiwa-ke futhi lolu suku lembizo aqondane nosuku olubaluleke kakhulu emlandweni nasesizweni samaZulu okuwumhla ka4 kuNtulikazi kuJulayi. Lolu suku lubaluleke ngokuthi uJulayi mhla ka4 ngo-1879 ilona suku lapho kwasha khona amangisi elwa noZulu washisa isigodlo senkosi isilo esasikhona ngaleso sikhathi isilo uCetshwayo. Manje kuhlala njalo kuyisikhumbuzo kuZulu ukuthi amangisi
ngo-1879 ayethi aqeda ngoZulu emphuca konke. Ngakho-ke kuhlale njalo kulumela esizweni. Ngakho-ke ngomhla ka-4 kuJulayi ngo-2018 kwaba nembizo yesizwe samaZulu. Eyahleleka ngesikhathi esifishane kakhulu. Kodwa-ke ukuza kwabantu abashisekele kwamangaza ngoba beza ngobuningi babo abantu. Ngalolo suku-ke uzokhumbula Mnguni ukuthi kunengi isilo esacela ukuthi kuqale kukhulunywe kube umbiko. Abesifundazwe, uhulumeni wesifundazwe wayeseqalile wayiqhelelanisa nombiko nencomo kaMnumzane Motlanthe bathi abathintwanga ngisho ukuthintwa bona. Isilo-ke sakhuluma inkulumo yaso iyayikhulumela ukuthi uma nje nxa sisaphila inhlabathi kaZulu ayikuya ndawo. Sathi futhi nenkosi ewumZulu engeke ukuvikela nomhlaba iyobe ayiyona inkosi ngaphansi kwakhe. Kwabonakala ukuthi lolu suku lanyakazisa abantu abaningi ngoba kwatholakala nabantu abangewona amakhosi noma abangewona amaZulu. Uzokhumbula ukuthi omunye wabo kwakuwumnumzane uKhalnehouse. Kwafika abantu abaningi nalabo abayibiza ngo-radical economic transformation nabo becela ukubeka imbono ukuthi inhlabathi yesizwe ayindawo. Angeke-ke ngigxile kakhulu enkulumeni yesilo yonke, kodwa ngicabanga ukuthi-ke njengani abezindaba niyakwazi ukuthi niyichayise. Kodwa kubalulekile ngalolu suku ukuthi kwacaca ukuthi uZulu noma ngabe kuthiwa usephelile, kodwa mawukhuluma ngenhlabathi uvuka nomelele. Lokho-ke kwathusa-ke ngiyacabanga ukuthi kwezwela nakuhulumeni ngoba yaphela imbizo ngomhla ka-4 kwakuLesithathu. Kwase kuthi ngakusasa ngomhla zi-5 kuJulayi kwabe sekufika-ke umbiko ufike esigodlweni sakwaLindo Zulu wokuthi umengameli wezwe uMnumzane uCyril Ramaphosa uzobe ekhona kuleli kaMthaniya. Ubefisa ukubonana nembube ngalolu daba lenhlabathi. Nangempela-ke isilo ngikumbula ngangakasuki-ke mina oLundi ngakusasa ngisematasatasa namaphoyisa zizama ukuhlaziya okwenzakele nezigigaba ezimukelekile nezingamukelekanga. Sabe sesithi isilo kimi ngikuphi khona, ngasitshela ukuthi kangisesondeni. Ngisho ngomhla ka-5 ke manje sathi sona ayi sesingase Richards Bay sayohlola nje ezempilo. Sesithi-ke angingabe ngisahamba, kodwa-ke ngoLwesihlanu mhla ziyisithupha mhla ka-6 lona suku eselivumelene ngaso nomongameli ukuthi kuba nomhlangano lapha Waterfront Richards Bay ngo-3 ntambama. Ngakho-ke angibe khona kulowo mhlangano. Sathi futhi nomntwana wabaphinda angena kabe khona kulowo mhlangano. Nenkosi yaseMadungeni, inkosi Chiliza ibe khona kulowo mhlangano. Nangempela-ke kwasho ukuthi-ke angisasuki ngisondelele eduze Richards Bay. Sekuthi-ke ngawo umhla ka-6 inkosi uChiliza ayisendleleni ibheke e-port izoya ngaseGoli. Ngathumela umlayezo ukuthi-ke imbuke ngoba uyayidinga uhambo lola lisale selima. Nangempela inkosi yawaChiliza yabe isondele eduze nomnumzane uMtaka lona engikhuluma naye manje Nguni. Nawe yathi imbube esondele eduze ngokusheshsha. Ngiyakhumbula-ke ukuthi nawe wabe ususondela wayeka konke okwenzayo.
kanjalo ke nomnumzane uIshwa Ramlachman waba ngomunye abasondelayo. Ngithe ngisathi ngiyabheka ngase ngithola ulwazi lokuthi umntwana wakaphinda ngene naye uze ngokugula uzobona uNdlunkulu wakhe khona eBay. Sengithi ke masixhumana ngithi sengithi awu shenge vele omdala ukufisa ube la. Engichazela ukuthi cha uzobona uNdlunkulu akaphathekile. Wabe naye kuphinda ngeneseka konke phansi. Wasondela wazoba nesilo nathi. Sahlala ke laphana sekuliwotela leli ke kwakuseyiProtea selibizwa ngeBond manje. Sikulindwe manje umengameli. Yayilokhu ke ishintsha ke inkulumo ukuthi uzofika ngo3 kwathiwa ngo6 kuthe isilo mase sithi awachithwe lamanzi inkukhu ayikho kwase kufika umlayezo ukuthi umengameli usendleleni. Kusho ukuthi wathi mayefika esuka la ekhona abeqembu lakhe bamqalisa esontweni lapha elisentambanane ngazi noma iPentecostal Church lapho afika umengameli exolisa esilweni wathi ufike wabambeka khona. Cha wafika ke ngehora lesishagalombili ngo8 lesifice hotela ehambisana nomnumzane Mabuya khulu oke womunye bongqongqoshe besifundazwe. Sahlala ke emhlanganweni ngokusheshsha mayifika yizisilo sasingasaphathekile kahle emoyeni ngenxa yokuthi phela silokhu silinde azilanga ngisukudla kwasemini ngoba sithi hayi akuqhelelene kakhulu makuthi umengameli uzobusela ngo3 siyodla mayisefika kodwa kwaze kwashawa 8 azidlile nani wabona ke lokho umuntu omdala ukuthi kuyamphazamisa emoyeni. Wacishe impela umhlangano wangaqhubeka mase efikile umengameli kodwa ke uphinda ngene wabe sewehlisa umoya. Cela abantu abadala ukuthi hayi ngoba sekuze kwahlangana kusalese kukhuluma. Engakubalula ke kulomhlangano ngulu ukuthi umengameli walibeka ngembaba wathi naye kunaso isiqeshana sendawo lapha ngase Howick ngakho naye umuntu wembube futhi washo wathi akahambisani nombiko kaMnumzane uMohlande ngoba phela mangabe kungathimba inhlabathi kaZulu kuzobe kuthindwa vele lengcosana esebantwini abanzulu ewu13%. Wayibophezela kulokho ukuthi ngakhulunywa noma yini kodwa ngenhlabathi lenokukhulunywa ngayo eyesizwe samaZulu naye njengomengameli uyavumelana nesilo ukuthi lo mhlaba ukwazi ukuhamba. Ngokuthola ke leso siqiniseko sasesithi ke isilo cha phela imdandi ukukhuluma nje bese sigcina la kuyofika abanye mengameli ungasekho bayishintshe yonke lento. Ngakho kasibe nento esiyikhuluma sigxile kuyo. Kwasivunyelwana ngokuthi ioffice lesilo lincedwa yimi nawe Nguni lizoxhumana neoffice mengameli ukuhlela umhlangano olandelayo. Angisho futhi ukuthi lenkulumo wayiqopha wena ngomshini umntwana kwaphinda ngene wabhala ama-minute asithumelela sonke emveni kwalokho ngoba umengameli wayefike segijima engenabo abasizi bokwenza zonke le. Futhi ke lokho kuqoshwe phansi kukhona emshinini owawenza kanye nama-minute ayebhalwe ukuphinda ngene ngesandla. Kuze kube namhlanje ke asikafiki la esibe nomhlangano khona ngoba yasishintsha inkulumo ngendlela eziningi. Wangatholakala umhlangano neoffice likaMengameli ikhathe eziningi kwagcina kungazakala ukuthi ubani eofisini likaMengameli obhekene nalolu daba. Angidluleke lapho Nguni ngoba ukusuka lapho kube sekuthi ngonyaka olandelayo u2019
Samangala sekuthiwa sekhona futhi olunye uhlaka olukhandiwe okuthiwa i-Presidential Advisory Panel. Usihlalo wayo kwakudokotela nayo ngasekho, udokotela uVuyo Mahlathi. Nalo lo hlaka likaze lisibize, alikaze lihlangane namakhosi. Sithe sise London nesilo nawe futhi wawukhona. Sabona mase sibone indabeni, masibona yini mabona ukuthi awu. Nalo hlaka nalo seliphinde labhala into efana ncishini kaMhlande obonayo ukuthi kuthathwe lokho kwakubhalwe uMhlande kwavuselela. Angigcizelele lokho nguni ukuthi lokubhala into efanayo kungekho ucwaningo kukhombisa ukhondolo oluthize engicabanga ukuthi liqondwe abathize ngoba namanje kungekudala nje mawukhumbula emavikini amabili ikomiti lelo kuthiwa i-portfolio committee ifike yazolalela isethulo seNgwenya Transport ngokusebenza kwayo ngonyaka ophelile. Umbiko ongenachopho kodwa wathola ukuthi bese bekhulume vele ngayizolo ukuthi abeze nesinqumo esifana nesikaMhlande ngoba kumanje nje njengoba sikhuluma ubonile namaphephandaba ukuthi bathi bayafisa ukuthi kube khona uphenyo olunzulu ngeNgwenya Transport neNgwenya Trust. Bathi futhi bafuna ukuya eParliament, bancome eParliament ukuthi ayiqedwe Ngwenya Trust noma umthetho oyikhandayo uchithiyeke. Ngisho ukuthi lolu khondo lokuqhubeke njalo yize ubufakazi kungekho, yize futhi ukuthintana nabantu namakhosi kungekho. Futhi Mtimande Ngicabanga ukuthi yabo mbona. Ngiyaxolisa Mtimande. Ngamafuphi uyaqinisekisa ukuthi lokhu okwakulwelwa isilo ukuthi kuvikelwe umhlaba kaZulu useyimpe khona. Ukuqala lokho. Okwesibili, ngiyafisa nami ukufakaza bengazi ukuthi uzofika la ufika khona manje ukuthi nembala Zulu umengameli kaMaphosa sahlangana naye. Umntwana waphinda ngene unamaminithi. Umtaka lo okhulumayo unokuqoshwe phansi. Akekho omunye umuntu onalezi zinto zombili. Yimi nomntwana waphinda ngene ngomhlaba kaZulu. Lokhu kuhle kushiwo ngoba amagama okugcina isilo kuthina sonke athi asivikele umphefumulo kaZulu okuyinhlabathi ngoba sebelinde ukuthi sona sisebenzisa amagama aso. Sebelinde ukuthi mina ngife mangeke ngafa azonidla nonke niphele bazoqala ngomhlaba. Ngifisa ke Mtimande uqinisekisa ukuthi ngabe impi ebeliwa umdlovumbane isaqhubeka yini. Asakhona yini amankentshane afuna umhlaba kaZulu. Yena umengameli wezwe owavuma uqoshiwe ngoba simlinde ukuthi mase ekhuluma okunye okuhlukile ngoba sinako uqoshiwe akusho yena esilweni. Sebeke babuya yini ebukhosini umakhosi endlunkulu naNgwenya Trust bazoqinisekisa ukuthi ngeke basayithinta inhlabathi yesilo ngoba ukusaba lapha phandle kusekutheni njengoba singasekho nje isilo amagama aso esawasho ngomhla ka-22 January sekusele nje inyanga sebuze ukuthi uma sengengahamba bazonibhudubeza. Sekukhona ukwesaba ukuthi sekungaqala lokho uhamba umhlaba waZulu. Ungaqinisekisa yini njengesandla sesilo sokuphosa ukuthi leyo mpi isekhona? Hayi ime ngenyawo Nguni leyo mpi ngaqinisekisa lokho. Futhi ke ake ngichaze la Nguni ukuthi
ububhimbi nobuvaka balaba balwa nenhlabathi kaZulu noZulu buyafana. Angihlehle nje kancane ngithi isilo sithema sesibuya eLondon ngo-2019 sesizwa sekuthiwa ke khona nalolunye uhlaka likadokotela uVuyo Mahlathi. Kwaba khona ukuxhumana, sabhala incwadi, sabhalela umengameli ukuthi ngathi ukwenza akusafani naloko esasikhulume ngakho ngonyaka ophelile eshu-2018. Leyo ncwadi sathumela umntwana umbonisi ukuthi benomntwana uThulani ukuthi abahambe bayoyinikezele ofisi likamengameli ngezandla. Ngoba ngaleso sikhathi umengameli wayesephendule ePhalamende nabembuza ukuthi ngapha ukhuluma ukuthi kumele kudliwe inhlabathi ngaphandle konxeshezelo, kodwa ngapha ngakuZulu bonakala eyiphikisa. Wasethe ePhalamende umengameli cha, usekhethe ithimba longqongqoshe ngithi abahlanu ukuthi babonane nesilo nokuthi futhi babonane neNgwenya Transport ngalolu daba, ngoba kucaca ukuthi akekho okhulunyisiwe kulokho. Wayiphendula-ke incwadi ebhalwe isilo umengameli, wayithumela ngomhlonishwa ungqongqoshe ongasekho umnumzane uJackson Mthembu. Leyo ncwadi futhi iyemukelwa yimi eMgungundlovu, lapho umengameli ayekhuluma kuye angalithinti kodwa udaba lomhlaba kangako, kodwa yashethi cha usayibophezele kulokho ayekhulume nakho nembulo. Njengoba-ke ngithi ukwenza kuyafana Mbulu, ngisho ngoba ngaphansi kukasekela mengameli umnumzane uMabuza, labo ngqongqoshe-ke ngithi okuthiwa interministerial, ngathi-ke kwathiwa ngoba iNgwenya Trust ayithintiwe nesilo sithintiwe, leli thimba likadokotela uMahlathi alizokhuluma nathi. Wenza isimanga-ke ongasekho udokotela uMahlathi ngoba wathi ucela umhlangano ethi-ke ethuma njengomkhongi inkosi engasekho, inkosi yakwaMahlangu eyayiwusihlalo wendlu kazwelonke yobukhosi. Savumelana nalapho ukuthi asihlangane kuphi njengebhodi leNgonyama, sithi phela sizobhekana naleli thimba ngoba omunye wamalunga aleli thimba udokotela uNgcobo osebenzela ngithi lapha ekuthiwa iJohn Dube Institute oyikhanda layo. Kodwa wafika nesimanga udokotela uMahlathi ehamba yedwa, wathi hayi sekwenzeka iphutha laphana esikhumulweni sezindiza e-OR Tambo, laba ozakwabo sebeshiwe yindiza. Ngathi-ke dokotela nalona ohlala ngapha ngakithi naye ubefunani ngaseGoli. Wangaba nampendulo, kodwa bese sitshela khona wathi behlukene ngembono kulo mbiko wawo abawubhalile, kwaye sayena uqoba kahambisani nawo. Wasebala-ke omunye anabo ukuthi cha, imbono ikakhulukazi yomunye uprofessor wase-University of Western Cape udokotela ngithi uRuth sengikhohle isibongo ngisikhumbula manje. Ngisho-ke impilo ihlasele njalo Mnguni, ngoba noma-ke sebuzile omdala sekuvele kwachanaseka-ke lapho emveni kwalokho, ngoba nje njengoba ngisho ukuthi kuloku nje sikhuluma ukuthi portfolio committee yonke impi ibhekene neNgwenya Transport. Siyabona kwenzekani ngamakhosi. Kwamanje kuzanywa yonke imizamo yokubheca iNgwenya Transport ukuze kubukeke yisilwane esiyindunu esingafuneki, bese kuba nezizathu ngasohlangothini likaHulumeni lokuthi ayiqedwe lento. Angisho futhi lokho Mnguni ukuthi emveni kwembizo ka-2018 uhlaka lwamakhosi luhambisana nenhlangano yamakhosi iContralesa beze eThekwini
kwafike kwakhona isethulo abasenzayo ukuthi amakhosi lokho abakubiza ukuthi yi-Durban Declaration, ukuthi uma ngabe uhulumeni noma nanoma ubani wathinta umhlaba wangwenya amatrust ethu yayimuka, amakhosi asezweni lonke eNingizimu Afrika ayohlangana abe munye ukuvikela inhlabathi yengonyama nokuvikela inhlabathi yobukhosi izwe lonke. Namanje njengoba ngikhuluma nawe nje evikini cishe noma emavikini amabili mhla ka-24 bekunomhlangano khona la eThekwini, umelwe kukhona i-National House, kukhona u-Contralesa, kukhona i-Royal Bafokeng. Besazogcizelela ukuthi amakhosi angokuqala uba uhulumeni emlandweni wesintu awayivikela inhlabathi kuze kube sekugcineni. Akusho lokhu ngoba nawo la hamba khona sebathi ayahogela ayabona ukuthi kusahlaselwa yena ngonyama, ukuthi make kwaphela-ke uZulu kube kuphele zonke izizwe ezikhona. Sisemeke nalokho ukuthi sibhekene-ke nemkhonto ecijwayo ukuthi-ke akwenzeke lokhu isilo sethu esasithi-ke siyokulwela kuze kube ilokho. Uma Mtimande sivuka kusasa ngoba ngokukhuluma kwakho umhlaba kaZulu awuphephile. Uma sivuka kusasa ungasekho sekushaya imithetho ethi ubukhosi abusenamhlaba, uzomthinta kanjani umuntu ohlala endaweni yobukhosi noma umuntu ongumZulu? Yini eyosuka kithi? Nguni ngicabanga ukuthi kunenge okuzokwenzeka uma ngabe kungenzeka into enjengaleyo. Okokuqala, umuntu onempahla njengomhlaba, uZulu unelungelo ewonke ukubeka uvo lakhe mangabe ukuthi khona imithetho ehlongozwayo eqonde ukukwephuca lokho asenakho. Lokho angahamba aze ayofika ngisho enkantolo yomhlaba, ngoba ngisho inhlangano yezizwe yamukela ubunikazi bomhlaba bezizwe zendabuko noma kuphi emhlabeni. Ngaphezu kwalokho ngadingeka ukuthi uZulu, uyakhumbula ukuthi ukhona la isilo esake sathi umuntu nomuntu akakhokhe noma u5 ukuvikela inhlabathi. Ngicabanga ukuthi naloko kungayelinye lamasu lokuthi sihambe size sifike enkantolo yomhlaba sibabaza ukuthi kwenzekani. Futhi-ke okunye okunokwenzeka mhlazane, ngoba abantu abaningi abanakile ukuthi ububha lobo buqala kancane kancane, kodwa mhlazane ungasenayo indawo yokuhlala okungeyakho, ubokwazi ukuthi sekuphelile ukuba umuntu usuwumhambo. Ngisho ukuthi ububha bobhebhetheka ngamandla engathi kufuthwa umoya mhla umuntu wangaba nayo inhlabathi. Futhi-ke lokhu uhulumeni akuhlongozayo esesikubone setshenziswa ngisho izinkantolo zikhiphe izinqumo engahambisani nobufakazi obuphambi kwazo, ngoba kujahwe ukuthi abantu abanikezwe lento okuthiwa ama-PTO. Ngamazwi esikhathini sanamhlanje ukuthi uhulumeni ngabe usakhuluma ngama-permit. I-permit imvume, akulona itayitela. Uyakhumbula ngesikhathi zobandlululo kwakhona imvume yokuba sedolobheni, kube khona imvume yokuhlala elokishini, kube khona imvume yokuqasha. Uthi uhulumeni nezinkantolo ezingixakayo, ngoba phela la behlulile ababehlulela abantu basemakhaya, kodwa nabethi umuntu akaphathi i-PTO ahlehla emuva kubekiwa phambili. Ngizama ukuthi kuningi okuzoqhamuka lapho, ngoba kukhona naleli qiniso abantu abasafihlelwe lona lokuthi kudala uhulumeni athi indawo zasemakhaya nazo ayikhokha intela kamasipala yama-rates. La kwaZulu-ke kume ngokuthi ingonyama trust ikhona.
bese bengalikhiphi iqiniso ukuthi uhulumeni ngoba ngaphandle kwala kwaZulu Natal indawo zamakhosi kulezi ezinye izifundazwe zisegameni likahulumeni, uhulumeni okhokhela umasipala ama-rates. Kodwa makuza ngapha ngasohlangothini leNgwenya ama-trust sibukeka sibabi masithi-ke inhlabathi ebingakhokhela zonke ley'khathi ney'nsiza zomasipala singayiboni. Sicela-ke kuxoxiswane kuqala. Bashaya ingathi sinenkani, kodwa uma ungababuza yingoba uhulumeni uyabakhokhela lamanye amakhosi izwe lonke. Ekhokhela umasipala ama-rates, zibe izizwe engatholi lutho nentuthuko ingekho. Ngisho ukuthi kuningi kakhulu nguni okungavela obala okungekuhle iningi lakho. Kodwa-ke ngoba uZulu eyimbumba kulolu daba okodala ukuthi kwayena uhulumeni angabukeki kahle kubantu ababheke uholo kuwo. Amafuphi Mtimande uthi ikhona indlela ezingenziwa ukuvimba ihlazo lokuthi uZulu ahubule ngoba isizwe singenamhlaba. Ngiyengizwa abanye uma sebedlala nje nasemsakazweni besha amagama abuhlungu ashiwa inkosi ucetshwayo uma ebuya kade boshiwe sebeyise endaweni lapha ngase sekukhona manje holiday inn khona Ondini. Bethi bayibuyisele ekhaya kade beshise undi ngo-1879 ngomhla ka-4 July. Ithi inkosi uma ebuya kuthiwa nalundi yalibona selishile isho ngesililo. Ithi kusewundini lolu selimahlikihlikayo. Ngithi-ke uma abantu bedlala bathi hayi mina ngiqhamuka ondini olumahlikihlikayo bacabanga ukuthi umdlalo kwakuyisilili inyembezi ezazophela ngaphakathi enkosini Cetshwayo ukuthi Ondini indawo eyayinamakhogwane alengiselwe 5,000 yayisingumlilo yayisithi awu usewundi lolu selimahlikihlikayo. Ngamafuphi Mtimande inkulumo yakho la ingethusa khona futhi ngicabanga ukuthi wonke umuntu ufuneka imethuse. Ngizoloku ngibuyela kulelo daba olokuthi kuze kube namhlanje zimbili uzibandlela umdlokombane sebuzile asikho isiqinisekiso esikhona sokuthi lomhlaba omncane kangaka uyobuse ngowethu ngenyaka ozayo ngalesikhathi. Uma kuyiqiniso lelo alindeni amakhosi ilindeni Ngwenya ama-trust yini ngabuyeli pho kuZulu uyothatha isinqumo ngoba iqiniso lithi mhla kwenzeka ngoba singasekho isikhathi sokuthi uZulu aqonde ukuthi nembala umphefumulo kaZulu usuphumile kuwo. Ukwesaba kweNgonyama yethu ebuzile sekuyiqiniso. Yini amakhosi neNgwenya ama-trust ungabuyeli kuZulu ngoba imbizo njengobusho yathi impendulo isenhlabathini. Singalindela yini ukubona iNgwenya ama-trust ibuyele enhlabathini ngenhloso yokuthi lolu daba lulungiswe luphele ngoba izithi iNgonyama isondini ifuna uqoshwe phansi ukuthi ngisho ingasekho isimathamba amhlophe akhona oyedwa umuntu kaZulu ozosuswa emhlanganweni wawukhona Mtimande ngikhona khona umntwana okwaphinda angene yathi iyolwa ngisho isimathamba amhlophe uma ngabe kuyothinta lo mhlaba kodwa uZulu ufuneke uqasheliswe Mtimande. Ngoni kuyiqiniso lokushoyo isidingo sikhulu kakhulu manje sokuthi kiwe enhlabathini ngoba izikhathi eziningi kunendlela yokuthi abantu bathatheleke phansi ingathi abawazi amalungelo abo
futhi ngabe bikho ukuxoxisana nabo ngendlela eyilo ngoba mawubheka izwe lethu sekwaba izwe lamangisi ngisho incwadi kaHulumeni kuthukela nje ke uma ngabe kukhona uyithole ebhalwe ngolimi lwakho kodwa kube kuthiwa ke umthetho sisekelo uthi uvikela zonke izilimi kunezathu eziningi ke ezidala ukuthi njengoba ke kubukeka umlando usubhinjiswa kusemanje amakhosi njengabaholi besizwe nezinduna okuyizona eziphatha inhlabathi insuku zaphuma kube nokhuqulela ngoqo kwesizwe samaZulu ukuthi sizibona sikuphi ngenhlabathi yaso asisho ukuthi siyakwemukela ukuthi khona lento yokuthi abantu abaye nganxanye bengamanzi kodwa iningi labantu isikhathi esiningi alitshelwa amaqiniso ukuthi lithathe izinqumo eziphusile luyadingeka ke lolu daba lomhlabathi ukuthi lixoxwe ngendlela yokuthi abantu abafunzwa ukuthi bathini oqala lokho kodwa banikezwa ulwazi lokuthi bayithathele isinqumo ngoba inhlabathi kaZulu ngisho amangisi sekuthiwa ke kuthathwe izwe elincane laselisele ngaleso sikhathi okwakuthiwa iZululand ngo-1887 lafakwa ngaphansi ke kukaHulumeni wobukoloni owawuphethwe amangisi eKapa waqoshwa phansi namanje ebhaliwe ukuthi umhlaba wesizwe samaZulu awuthengisi awuhlukaniselwana ubanjwe njengesiqabetho ngaphansi kwenkosi bese izakhamizi nabantu besizwe sisonke banamalungelo abawakhonzelayo izizukulwane nezizukulwane manje ke uma ngabe ukuthi lokho kushintsha kuyomele kushintshe umthetho wesizulu mangabe ubheka nje umuntu okuthi uthengisa inhlabathi suke engashiwo inhlabathi lapha ezweni lenkosi suke kushiwo amalungelo akho osuku wakhonzela kodwa hayi ukuthi ukhiphe izicucwane zamaphepha ukuthi naloyo sekuselokishini la endaweni yenkosi ngakho ke ngicabanga ukuthi lokho esikuphinda-phindayo ngoni ukuthi kuyadinga ukuthi sibe nokuqonda ukuthi yona nto kuphela esisenayo njengesizwe esikwazi ukuyigqaja njengesizwe sinezinto ezimbili umdlokombane esimkhomba ngazo kulokhu usiko olufike lwabopha isizwe ndawonye ngaphansi kwenkosi eyodwa isilo bese kuba inhlabathi le encane esasele kuyadingeka ukuthi makukhona ukukhathazeka njengoba sibona imkhonto esikhombayo uZulu akayithathele isinqumo sasivela isilo sesishilo sathi masikhuluma nomengameli encwadini le ngikhuluma ngayo sizwa ukuthi umengameli useyithathe indaba wayifaka kongqongqoshe abahlanu sathi isilo ngokwesintu lakwaZulu udaba mase luphakathi kwabadala lusezandleni saso isilo kanye nomengameli wezwe alubelisaya phansi ngakho ke yena njengenkosi yabantu osekumsalele ukuthi ayothola uholo ebantwini bakhe ngisho ukuthi kwabo ezinye zezinhlelo edingeka ziye enhlabathini engakakhulumi kumveli nqange ngendlela akhulume ngayo Ndimande ngiyazi ukuthi kubikile ukuthi isikhathi ngeke sibe naso eside namuhla kepha ngizoke ngithatha nje lokho okungamanoni amqoka uma ngase Ndimande kuvele ithuba
lokuthi weluleke indlunkulu kaZulu ngobungozi bokuhlukana kwayo ngesikhathi lapho kufuneke kuvikele umhlaba. Ungathini kuyo ngoba ikhona ingozi yokuthi ngalesikhathi abantu bengaboni ngasolinye bese isandla somubi sisisebenza sisigovuza ithi siphaphama sikhuza ngapha kanti iyahamba inhlabathi. Ungaweluleka uthini indlunkulu yakithi ngobungozi balokho? Ngoba ngikusho lokho ngoba isilo uDlokombana wexwayisa ukuthi uma sike sangabona ngasolinye lungakalungi udaba lomhlaba, ikhona ingozi angalamagama, ikhona ingozi yokuthi laba abafuna ukuthatha umhlaba basiqhathe ngalendlela yokuthi sibheke eceleni kanti basisebenza bona ngapha udaba lomhlaba. Ungathini kwabenkosi ngalesikhathi simqoka kangaka? Cha Mnguni, ukuhamba ngemazwini akho silo sake senza isibonelo ngempi yasesandlwane ka-1879 ukuthi uZulu lapho wayehlukene phakathi, kodwa kathi maqhamuka isitha wathi eyengxabano yasegcekeni ake imeceleni ibhekane nesitha. Indlunkulu ngicabanga ukuthi singayikhulekela futhi siyiluleke ukuthi ake ibheke emsamo, ikhuleke nakumveli inqami, ihambe iyothetha nasemalibeni ukuthi abangasekho ake bayinikeze ukukhanya okungcono, ngoba lokubanga kwasegcekeni ikona okungenisa amanzi ngomsele. Kungabaluleka ukuthi indlunkulu iqinisekise lokho ukuthi ngabe lokubanga lokho kungaphezulu kwenhlabathi, kungaphezulu kwesizwe yini, bese ukusukela lapho ibone ukuthi ixazulula kanjani le ndaba yayo yasendlunkulu, ngoba yize thina sime kude sinawe Mnguni kunenge esikwaziyo, kodwa ke esigcine njengesifuba ngoba sasiyaliwe futhi ke kuyohlala kuseyifubeni. Okunye kuyasihangaza sikubona sekwenzeka manje ukuthi ke awu kusesekuseni kangaka seqhamuka izinto ezifana nalezi. Lokubangisana kwasendlunkulu wehlisa ngisho isithunzi sakho uZulu, ukuhamba nendlela isilo esatshalwa ngayo kwenza umhlaba wonke usihloniphe, ngisho ababengazi ngoZulu kangako kodwa kwabanikeza isifundo. Kuthe kungakabi kuphi nakuphi sesibona ke lokhu esikubona sekubhebhetheka okuyisilonda okungapheli. Siyayicela indlunkulu, ngiyacabanga ngoba ikhambi likhona futhi nabo iqiniso bayalazi ukuthi ake kubuyeleke endaweni yakhona ukuze kube khona ukuqonda nokuholeka kwesizwe. Siholwa khona endlunkulu yiloyo oyinkosana yasendlunkulu okumele ahole. Asifuni ke ukubukeka ngathi siyaxambukela nesikwaziyo simakude nakho, kodwa nje sekufike la engicabanga khona ukuthi uZulu wonkana mangabe indlunkulu ingasitholi isisombululo, akube uZulu othola isisombululo. Akuqala ukwenzeka into enjengale ndlunkulu, kodwa ke akukaze kufikiswa nezinkantolo. Mawubheka yonke imlando ohulumeni bangalezo likhathi babekhetha lokuthiwa iCommission ilalela ukufakaza ukuthi bekwenzekile. Lokhu ke kuyasethusa ke ukuthi udaba lusenkantolo
nenkantolo ayikaphawuli ukuthi inabo ubufakazi sekukhona eminye imbango ngiyayifisela mina indlunkulu ukuthi ibheke ngenye indlela ilalele ngenye indlela ukuze nesithunzi sasendlunkulu sibuye manje amagama ngiwasho ngeke ngiwaphindise emuva ngoba ayiqiniso engilaziyo. Umhla ka-9 kuNcwaba esigodlweni ondini amakhandla etafuleni ayemane kuyisilo samabandla kumntwana okwaphinda angena kumehlulela uNgwenya lo ngikhuluma naye nami ayangihlupha ke lamagama ngiwaphinda ngoba ayangihlupha. Ithi Ngonyama mageba isho kumntwana sekusele mina nawe kubafu uma uhamba wena noma kuhamba mina noma sihamba kabe sobabili isizwe siyoba senkingeni ngoba kunamaqiniso aziwa kusho sona isilo yithi sobabili nanka amanye asizokwaziwa umtimande noMtaka. Elinye lalamaqiniso elokuthi uma isitha sethu kushisilo sifuna ukusihlakaza sizosiqhatha njengoba silapha endlini sisalinganisa ngendlu esasikuyona igumbi sasikulapho. Ngelinye ilanga kuthiwa umtimande kazwani nesilo, ngelinye ilanga kuthiwa uMtaka kazwani nomntwana ophinda angene nomntwana ophinda angene kazwani nomtimande. Sathi isilo kuyobe sekuqala-ke kofa oluyosihlukanisa. Ngiyasaba-ke mtimande ngoba ngiyakubona lokho kwenzeka ngesami isikhathi. La ngiya khona ngiye ekuthenini yini engenziwa iNgonyama Trust ngoba kimina iNgonyama Trust ayiyona isakhiwo sikaHulumeni. Yebo yakhulunyelwa uHulumeni wakwaZulu kepha iwuhlaka lobukhosi ngoba inhlabathi uZulu ngaphandle kwenhlabathi akekho. Uma ususa inhlabathi kwisilo sakwaZulu asisekho leso silo. Uma ususa inhlabathi kubantu bakwaZulu asisekho leso sizwe. Yini engenziwa lolu hlaka olumqoka kangaka oluyingonyama Trust ukuhlanganisa amakhosi, ukuhlanganisa indlunkulu ngalolu daba lomhlaba? Uzothi omunye yini ngibuze lo mbuzo? Ingoba iqiniso lithi imbizo yokuqala nqa yamakhosi ngale kwedemocracy eyenzeka ngo-2012 ngoMarch 21 eNyokeni yayilekelelwe isandla seNgonyama Trust. Yenza umsebenzi oncomekayo yokuthi kubuyelane amakhosi ayesehlukaniswe yipolitiki. Iqiniso lihle silikhulume nje, ayesehlukaniswe yipolitiki. Yini manje mtimande eningayenza ukuthi nihlane ngoba isikhona into ethi into ifinde laliboshwe umdlokombane lebutho iyinsizwa liyaqaqeka. Ifinde laliboshwe umdlokombane emakhosini liyaqaqeka. Ungaqaqeka lamafinde engikhuluma ngawo nefindo lokuthula endunkulu liyaqaqeka. Ungaqaqeka lamafindo ukwesaba kwami kusekuthenini lesa siprofetho somdala sokuthi uma engasekho ayonibhudubeza bafa. Yini engenziwa iNgonyama Trust? Yini engenziwa yithi yimi
noZulu nanku ulalele nabeNguni balalele. Ungasilekelela kanjani lokho? Phela kuseqhulwini ngokukhandeka kweNgwenya Trust kwakuwukuphephisa okuningi okunokwenzeka. Singeke-ke sama sithi ngoba kusenaloko kwenzeka eNdlunkulu isilo singasekho bese sithi asizokwenza lutho. Maningi amakhosi angithintayo athi angikhulume noNdunankulu wesizwe ngendlela yokuthi kulungiselelwe ukuthi kube khona imbizo. Kona sibalekile ukuthi lolu daba ngeke salixoxa nje sihleli eyithangamini nasemahhovisi, kodwa-ke kubalekile ukuthi noHulumeni sixhumane naye, kodwa sibe sikhulumela phezulu ukuthi isinqumo esithathiwe isizwe sithathwe isizwe singazange sifunze ukuthi asivume ukuthi sisithathe futhi ngokulandela inqubo uZulu aphila ngayo, njengoba usho nje ukuthi ngo-2012 kwaba khona imbizo yokuqala emveni kwentando yeningi. Leyo mbizo-ke ebisilandelwa ile ka-2018. Vele kumele kube khona imbizo kuZulu ngoba abantu nabelalela bezwa lezinto eyishiwo seyikhulunywa ngesiNgisi zenza ukuthi bazenyeze bangazi ukuthi bafuna ukuyiphika ukuthi bangobani. So-ke umbuzo othi yini engenziwa iNgwenya Trust kulesimo esinje, ukwenza lokho esike yakwenza phambilini ngoba zombili ley'mbizo okhuluma ngazo zayikade vele zibizwe ngokusetshenziswa kweNgwenya Trust. Futhi angigcizelele lapho ukuthi iNgwenya Trust mayibiza ley'mbizo selokhu kwathi inhloko yayibiza ngokuthunywa isilo, futhi imali eyisetshenziswa lapho kube kungezona imali kaHulumeni ngoba kukhona ukudideka okukhulu kokuthi uHulumeni uphonse isamba zey'mali lapha ohlakeni lweNgwenya Trust. Akulona iqiniso lokho, imali eyicoshwa kubo abantu laba njengoba noHulumeni ebuye ebukeke engathandisisi kahle. Ngakho-ke ukubiza imbizo ngiyafisa ukuthi uZulu wonkana azi ukuthi kuyolekelela mhla kwanezivumelwano nosuku nendawo nakuke sihlasele nayi lolu bhubhane, kodwa mhla kwaqopheka usuku sicela ukuthi benze njengoba babenzile ngo-2018 bayiseshe bona emaphaketheni ngoba iy'mali sisayindula okwamanje, kodwa la esiyakhona phambili siyabona ukuthi uZulu uma nje inqobo esenayo inhlabathi kuyoba isizwe esihloniphekile i-Afrika yonke ngaphezu kwalokhu ahlonishwa ngakho Manje elakho-ke lokuphetha kusasa lokukusayo, angithi nje namhlanje ebusuku ngokumlandi yagibela phezu kwenkunzi. Ingene ngumntwana uzwelithini yawuphuma kusasa esiyimbubo yomhlaba. Ayisekho-ke phakathi kwethu. Uthini umyalezo wakho thina esikholwa ukuthi saphila ngalolu suku? Ngibona ngiyadabuka kodwa ngibuye ngiqine idolo ngoba lolu suku belihlelelwa ngey'ndlela ey'ningi ebeziyoqhamuka nesimangaliso kusasa njengoba usho ukuthi uZulu usiseke ngendlela eyisimanga ukuthi emlandweni azabe nenkosi ehleli iminyaka engama-50 esihlalweni. Sicishe nje safika lapho sishode ngey'nyanga. Kodwa-ke elami lokuphetha nokusonga ngithi akube usuku lakusasa ukusukela nje kwamabili namhlanje nendlunkulu yonke kube yilapho esiguqa khona, sibiza inyanya, sibiza umdali, sithi akasenze sibumbane, sizalwe kabusha, sizizwe siyisizwe, sibeke eceleni ukungezwana.
sikhulekele ukuthi eminye futhi iminyaka engama50 uZulu abe esamile ezinzile futhi eqinile ngoba siyabona ukushabalala kwezizwe nezizukulwane kodwa nje ngithi uZulu ewonkana akube usuku lolu lomkhuleko nokujabula lapho sithi khona sonke sithi bayede kube ngathi siyambona angibonge mande abohlanga leba ngiye ngasho ukuthi kusasa usuku lomqoka sonke sinje ibupho lonke linje uZulu wonke unje ngokuhlonipha isilo ukuthi sesihlalweni ayikho enye indlela yokuhlonipha isilo ngaphandle kokufuna lokho okwakuyizimfundiso nempilo yaso okumqoka okuyisifundo ngesilo esesebuzile emtimande uxolo ngamandla aso okwazi ukuba inomfi ngolimi lwesilungu kuthiwa sibe yiglue inomfi esihlanganisa sonke ngokwahlukahlukana kwethu uma siqhubekile sayilokho ngibona ukuthi siyobe sesihloniphe ngokufanele okwesibili sasishiya neqiniso elithi akuvikelwe isihlalo nesimiso saso kule insuku besilokhu sikhuluma ngesihlalo sazokhuluma ngesimiso sesihlalo ngibona ukuthi siyobe sesihloniphile inabohlanga mtimande uma senze njalo sahlonipha isihlalo nesimiso saso okwesithathu uma sivikele inhlabathi ngoba iyona nto yenza sehluke iyona nto yenza sihlonishwe iyona yenza umlando wethu ube ngumlando ophilayo ngoba lo mhlabathi lenhlabathi ukukhulunywa ngayo akuyona ethengwe izolo ile eyathengwa ngegazi lawokhokho bethu ngakho mase kuhambe lenhlabathi kuhambe ikhasi elimqoka eliwumlando ukuthi abazali bethu nabazali babazali bethu bake baphila lapho sikhona sibhekene nehlazo phakathi kokuthi siyalungisa noma siyabhuda nje kulo ihlazo lokuthi ngakapheli ngisho unyaka umvikeli wethu umvikeli wesihlalo engekho phakathi kwethu bese sibhidliza konke ngisho konke ayesekubophile kwangamafindo ayesekubophile kwayizimiso ezenza ukuthi sime njengoZulu esinye saleyimiso ukuba nobukhosi noma amakhosi ezizwe yakhuleka mtimande ukuthi ngamandla eninawo nwakelelele amakhosi ohlanga ngoba enye izinto isile sasikhala ngayo ukuthi sibhekene neshwa lokuthi amakhosi amadala ayahamba emhlabeni kungena amancane nawo umlando ofanele ukuthi siyini isihlalo nokuthi bona bengamakhosi baxhumana kanjani nesihlalo size sathi kuwe mtimande hamba ovula icollege lamakhosi uvuse ibheke uZulu siyokubiza ngelinye ilanga uzosichazela usuhambe kanjani ekwicollege lamakhosi isile sathi livule
ngoba sasibona ukuthi bangahamba bebadala kuyosala abantu abangenalo ulwazi. Okunye okumqoka nina bohlanga elokwamukela ukuthi uZulu uqhamuka ngezindlela ezahlukene. Isilo sake sakhuluma inqaba, kwaye kwakhona inkulumo ethi hayi kukhona abantu abanguZulu ongcono ngoba behlala kwaNongoma, banguZulu ongcono ngoba bona benamabheshu benani. Kube khona umntimanda abangenalo ibheshu. Sathi silo bonke labo bantu banguZulu. Ngamafuphi ngithi siyobe sesihloniphe ngempela isilo uma siqinisekisile ukuthi nakuZulu akukho ukubandlululana, ngoba impi enkulu nengasinqoba neyokuhlukana phakathi singuZulu ngoba sibandlululana. Kumaqembu epolitiki ngizophinda amazwi asisilo, konke kuyafika kuyedlula, kepha ukuba nguZulu kungunaphakade. Uhlaleleni eqenjini elingafuni ube yilokhu ozalwe uyikho. Uholwa kanjani ngabantu abathi yebuza ungabi yilokhu ozalwe uyikho, ngoba caphuna amazwi sini ukuba ngumZulu kungunaphakade konke kuyafika kwedlula. Ukuba iqembu leli lakho lepolitiki into yekhadi ngimunga salikhokhanga uselona, kodwa ukuba uZulu ikhadi onalo ungunaphakade. Umbuzo uthi-ke uyoze ufe nje ufele into edlulayo uye ukuvikela le engunaphakade, bukuphi ubuhlakani kulokho? Mtimande, sibonge kakhulu ngokukhona bakho. Kusasa ninabohlanga sinomntwana uZebuloni unqama nabo, naye uzobe ekhuluma ngomlando omqoka wesibaya nokuthi kumqoka ngani ukufaka inkosi esibayeni, ngoba simile Mtimande ekutheni nayikho inkosi yasenkantolo ofuna ukuba inkosi yethu oyinkosi yethu angene esibayeni. Isibaya IsiHlalo siyamukela. Uma ungayona inkosi ungafanele ukuhlala kusona, ngeke uhlale, siyobona ngesibaya hayi ngenkantolo. Siyabonga Mtimande. Ngulu asibonge kwabohlanga.